wenza into enhle waphuma lapha ethempeleni wasebenzisa ngaNkulunkulu wawandisa ukwanda kwezindlu ukwanda kokudla njengoba usuphumile nje lapha ke mfota sibahambe kuyanikela emampondweni sakhiwo sikhona imali kaMashi ikhona angabe umshumani nomshumani ngomuntu mombuza uthi unikele yini uthola umshumani akanikele ngoba usaba ukuthi lo aphume kuyena abezwani abakhulumisana kwenze njani yini edala singathethelelani kuhlungabe ukuthi ikholwa kuze kumiswe ingane selihambele ikholwa mana wena la umeli babo wakho wena mana la umeli babo wakho wena ithi ngiyakuthethelela sibanibani kubizwa igama lalo ongasekho ubeyekeleni kuyisholo yena ukukholwa kwebaba kungukuvuma kwenhliziyo uma inhliziyo ingiphikisa ngizovunyelwa kubani ithi ingoma khuluma wona Nkosi khuluma nenhliziyo yami mina ngedwa sengehlule inkinga inhliziyo ikhonza inkosikazi igqume inkosikazi igqume nayo indoda ihlezi lapha kaMasibanibani iyaluza egcekeni ishanela uthuli inhliziyo kayivumi nendoda uyambibona ihamba ithuseka wenzani manje na hayi manje ngisaba Masibanibani uzongibona abaningi abantu abazi ukuthi unkosikazi omdala noma ngaguga noma ngaphelelwa amazinyo noma ngahamba ngenqola noma ngeke ngihambe ngenqola umndoda uma efica ukufa omabe baningi amakhosikazi emaningi siyayithatha siseka nkosikazi omdala noma ngakhala lo mncane soyisaka nkosikazi omdala uma bengangenelani uzonimboza kuphi itshali amakhandlela bakabi mabili emndenini liba linye akhona amakholo liba linye ikhandlela emndenini masuhlazi kwakho usugqishe kwakho ikhandlela zolayitha kwakho isidumbu sendoda sobhoqa ukuthi siphume la sojika kaMasibanibani ngoba manje nayo ubeya khona kwenziwani abezingane omama la aphelele pha amakhosikazi athi echobana izintwana aphelele pha amadoda behlala ndawonye makumhlangano kanje adodisane ngobudoda ukuba umuntu wesilisa nokuba indoda kuhlukene umuntu wesilisa umbona hamba kodwa umuntu wesilisa ke lo uthi alalela ulimi lwakho unamanga lo muntu uthi alalela ulimi lwakho uyiqoki lo muntu makuyiqoki indoda ngeke umuzi ungabunali iqoki umgcotsho umekwa namanga ibandla liyahlukana umgcotsho nje umshumayeli abantu abaphethe ibandla abashumayeli abakhokheli uma beke bangezwana bona bodwa odwa sukuma umshumayeli athi umemezelo asukuma umkhokheli athi hawo makhosikazi afulathele umshumayeli abheka semakhosikazi makhosikazi ngolesine siya kaMasibanibani ababonisene nomshumayeli abakhulumi kahle bebobabili benze inkonzo beyinhle inkonzo enhle ukuthi abantu bahleke bathenga amacolgate ezitolo nama aqua fresh nonke imithi yokuqupha umuntu angahlale eshaya itekisi umlomo uzunuka idodo eyishile ebeyikholwa akafihla umuntu lokho ongakuye ngaphakathi athi yazi inhliziyo yami igaya ibozi kusho ikholwa libuye liguqe lithi uNkulunkulu onamandla onke yiso bonke abamkhonzayo kodwa inhliziyo ibe igaya ibozi khuluma wena Nkosi khuluma nenhliziyo yami mina ngedwa inhliziyo yami singehlule akhona amakholo amen angishumayeli khuluma Nkosi 96 ehlabelelweni ithi ingoma khuluma Nkosi khuluma nenhliziyo yami inkinga ithi mina isingehlule akuzokhuluma uNkulunkulu uhlula inhliziyo yakho inhliziyo ikhanda ukuthi ubone ukuthi namhlanje angiyilapha ngiyale kodwa inhliziyo futhi iyona egcina ikufaka ejele inhliziyo futhi iyo egcina ikuvikele ma inhliziyo yakho ingavumi ukuthi ulandele uNkulunkulu awubuzo ubonakala ngombala uzwe umshumayeli ethi angimfuni umvangeli uzwe umshumayeli esuka phansi umshumayeli eyosebenza nomfundisi kwenzeke kanjani nomfundisi asuke phezulu ehle aye kumshumayeli kwenzeke kanjani ngoba umfundisi fana khulume nomvangeli awulungise lapha kuSibanibani asuka umvangela lapha ayolungisa inkinga ekhona ayithingeke intuthu uManazarete esontweni
Asikayithandi ikhundla kube ngathi yaholela. Ayiholela ikhundla zalapha ekhaya. Amen. Kodwa makhonto olwanize nibonta azwalo lo muntu emgcobeni madoda ukuze kulunge isonto. Mawugcotshwa kanjalo ayikho impumelelo yaphambili. Mawugcotshwa ngokuthi hayi emgcobeni hawu hey sophela. Hayi akagcotshwe. Kufanele noma ukwazile wakwazela isikhundla wagcina ufike phezulu elevel bonke abantu abaza ngemva kwakho uyabakwazisa. Ngoba wazi ukuthi kuyagwazwa magwazela isikhundla asigwazela isikhundla kufika isikhathi saso. Amen. Futhi ngeke ugcotshwe ungazange ugcotshwe esiswini kuma wakho. Lithi ilanga umuntu omgcotshwa ugcotshwe esiswini. Uzala nakho ugcotshwa umuntu omgcotshwa. Umuntu okuthengile ukugcotshwa wakugwaza umuntu ekhuluma ethi mina nginankinga mina. Inkinga nje nganayo mina ngakho imali enkulu kabi ngalesikhundla. Kuliphi lona ivangeli? Kulelonyaze. Manazaret akasithethelelana. Amakhosikazi megana indoda emabini akangene kanye edodweni lendoda sobonke ayikaniwe lendoda. Ahlale ndawonye. Enye ifunza indoda enye igezi inyawo. Amen. Yini edala inkosikazi ingene ngayinye edodweni lendoda? Kwenzeka kanjani? Babangani. Ngabuza kwamanye amakhosikazi ngapha ngithi ngingcwaba indoda yawo emathathu kade ibanga. Ithe masiphezu kwethuna ngase bapha amakhosikazi nakodwa nanka ambozini. Kade kunomsindo phakathi kwenu. Nibanga le ndoda. Ukhona umuntu ngasagqume angene la ethuneni kanye nayo. Khulume ngaphansi kwamatshala athi akangene yedwa. Akasekho manje ufuna ukungena naye ethuneni. Besikathethelelane. Besikathethelelane nabantu. Uyabona uzama ukuyincenga inhliziyo yakho. Inkinga nenhliziyo uyincenge. Ungazi uvuma ngokuthi khuluma Nkosi khuluma nenhliziyo yami mina ngathi ngithi ihlula kanjani inhliziyo yakho? Ngoba ikuwe. Angithethi manaza kodwa nje siyabuzana. Uthi ngabe le ngobe ngigqokile ingifanele yona. Maku ukuthi ngayigwazela akuzofika nokufa. Kondoda yakakhala akhiphana imali egwaza abantu ngekhundla khiphana imali. Khiphana imali. Khiphana imali. Khiphele neminyango. Khiphana imali eminyango. Thaba sendlini indaba okhiphana imali eminyango. Kuze leso sikhathi hlobo sami. Ngoba nenkinga ungafuni umuntu kuze isikhathi la uzonqamukelana khona umoya. Khona ohlanze edodweni la ngoba uncane ukuthi meze esontweni uzosuka abone lo muntu angampiwe. Kodwa kuze usuku la uzomdinga khona lo muntu. Angiphethe nkonzo kodwa inkinga yami ngifuna ungena enhlizweni yomuntu lo muntu ukuthi akakhulume nenhliziyo yakhe. Intethelelo uxabana inkosikazi nendoda ugcina bengashonga ukuthi inkosikazi ngeyiphoqa ukuthi ithi endodeni wena kaMashimane ngicela ingathi bamaphumulo imini inkosikazi bengicela intethelelo. Hawu. Ayimthophe ngani umyeni wayo. Nendoda isho kanjani ukuthi uMangcoba isho ngani ukuthi uMapholoba ithanda inkosikazi yayo. Mashiya mahle isho inkosikazi yayo ithi wangena mngamawo ihleke kancane kodwa ibicasukile awangena Mapholoba wangena Mashiya mahle engadoshumayela awuphathi inkonzo phathi inkonzo la endlini but inkosikazi kozani phathi inkonzo khona la endlini awuphathi ukudla unkosikazi mayipha ukudla kwinkonzo. Amen. Afunani inkonzo zodwangena babuhletshwayo ithatha umshaneli inkosikazi shaneli izibi ishunqwe selihletshwa ngothuli. Hawu kwenza hayi ngashanela ngibuthi manje ubeyala ukushanela ngafika ukuhletshwana. Manazaret akuphaka ukudla okudliwe kodwa inkinga enkulu asithethelelane. Amen. Asithethelelane. Angabikho ikholwa ezodala inkinga ukuthi ngazwanele inye ikholwa. Angabikho inkosikazi ezothi gani indoda eyodwa ingakhulumisani nenye indoda. Ngoba kuze isikhathi la soyiphoqa khona ukuthi ikhandlela leli ufuna ulayitha kwayo kama omncane ayicishwe leyo layithwa kama omkhulu. Ngathi ahamba kade ahamba kodwa manje ikhandlela seliya kwakhe kama omkhulu kade ahamba amakhadi empesheni akuwe. Ukhiwe imoto ukuwe kwenzeke kanjani. Manazaret uNkulunkulu engikukhulumile incwadi emshado asibuyele kubomama abadala. Amen.
Nkosi busweni ekuzwini. Amen.